Masterizer. Sanibona part 69 la siqala khona e-15 ngathi uRandall ebuza ku-Alex ukuthi yini ozongitshela yona uma engafuni ukuyeka uMars. Wathi uRandall, wena Mars uzokwenzani la esibhedlela ngoba la isesayidini lo ma bey'ngane nabakhulelwe. Wathi uMars akuyona indaba yakho ukuthi ngizokwenzani la, uhlukane nami Randall. Wathi u-Alex ulandelana nami yini wena Randall? Wathi ngiyakulandela vele. Wathi uRandall ngisazokulandela ngiyoze ngithole ukuthi ubaleni enye indoda umuntu omnyama olala naye. Wathi uthi uyahamba uMars wamisa uRandall wathi awukamphendula umbuzo wami, wenzani la? Wathi uMars ungangithinti futhi akundaba yakho ukuthi ngenzani la. Wathi uRandall manje nawe usuzofunda ukugcina imfihlo njenganango-Alex uthi ubuwazi nje ukuthi akuyona ingane yami la iphethe. Wathi uMars pho ngitshelelani leyo nto ngoba nginandaba. Wathi uRandall uma ungenandaba-ke mina nginendaba ngoba u-Alex ngesazoyenza ibe nzima impilo yakhe ngoba wangijithela. Wahleka uMars wathi cha uhlanya ngempela wena, wachithelwa u-Alex manje. Wathi uMars kufanele ngabe uyakholela futhi ukuphanjanelwa yikhanda. Wathi uthenyazi uMars. Wathi uRandall ngithe ungahambi ungangitshelile ukuthi wenzani kuleli sayidi lesibhedlela. Wathi uMars ngithe hlukana nami Randall sengiyoze ngikushaye ngempama. Wahleka uRandall wathi awu ngishaye ngempama, waletha ubuso bakhe wathi ngishaye. Wathi u-Alex ngingasho ukuthi uzokwenzani la. Wathi uMars Alex. Wathi u-Alex ungithuliselani Mars, kufanele kazi noRandall. Wathi uMars Alex uneshow ukuthi ufuna ukuyenza lento. Wathi u-Alex ya ngizoyenza. Wathi Randall uMars njengoba umbone la uzama ukukhulelwa ngoba ufuna ukukhulelwa ingane kaBradley. Wathi u-Alex ngiyakutshela-ke Mars ngeke izisebenze leyo nto ngoba mina noBradley umyeni wami sesibuyelene. Wathi uRandall kanti kunjalo Mars ngeke uzukwazi ukukhuleliswa uBradley njengoba kwahluleka mina ukuthi ngikukhulelise uBradley ngeke aze akwazi ngempela. Wathi uMars njengoba no-Alex kungeyona ingane yakho la iphethe shuthi kawena unanzalo vele. Wathi u-Alex vele uRandall akananzalo Mars, so angicabangi ukuthi wena umuntu onenkinga ukukhulelwa. Wathi uMars ya vele kade kwase ngikucabanga nami lokho Alex. Wahleka uRandall wathi angiyikholwa-ke le, nina nobabili senihlangene ngami manje. Wathi u-Alex singahlala kanjani singahlangani ngawo wena futhi ngoba ulokhu ulandelana nami njengamanje ngiyakudokotela for i-check-up. Uma ngisuka lapho ngizoya e-supermarket bese ngidlulela esitolo sey'ngane. Wathi uRandall khululeka ngizokulandela njengoba ngishilo ukuthi la uyakhona ngizoya khona. Wathi u-Alex nami ngikutshela ngoba ubhizi ulandelana nami. Wathi u-Alex kade ngimile wathi ngihambe ngenyawo le lift ayisavuleki. Uthe uma ihamba u-Alex yasale yavuleka i-lift wangena uMars. Emva kokungena kwaMars noRandall wangena elandelwa omunye usisi womlungu we-blonde hair. uRandall wabuza kuMars ukuthi userious ukuthi ufuna ukukhuleliswa uBradley. Wathi uMars ngifisa kabi vele ukukhuleliswa uBradley ngoba uBradley unothando futhi uyindoda enomqondo. Wathi uRandall ingakho usufuna ukumzalela ingane nje. Wathi uMars hayi nengane eyodwa ezingaphezu kweyodwa. Wathi uRandall ngebhadi kuBradley wenza i-vasectomy surgery. Wathi uMars lelo hlobo le-surgery lu-reversible, uyakwazi ukulirivesa kube ngathi into engakazi ube khona. Ethi thina Randall siyazazi ezempilo uma ukuthi ubungakwazi lokho. Wathi uRandall Mars u-desperate ngale ndlela ukuthi ufuna ukuthi uBradley akumithise. Wathi uMars ngiyafana nawe u-desperate ufuna ukumithisa u-Alex ngamasibomu kodwa wahluleka still namanje awuyena ubaba wengane yakhe. Wathi uMars Randall sengifisa ngathi ngabe usufile ufanini wena umuntu aphumule. Wasuka lapho uMars waphuma ngoba i-lift ayisivulekile. Usale ekhuluma yedwa uRandall ethi abantu besifazane baney'nhliziyo ezimbi. Wabuza le ntombazane yomlungu eyisele naye e-liftini ukuthi uba igama lakho. What's your name? uMars ngoba wayephumele kwenye ifloor khona esibhedlela wasezama ukufona efonela lo mmeli ekuthiwa uLarry. Wayiphendula uLarry ifoni wathi uMars, Larry awusheshise le nto kaRandall ngicasuke kabi namhlanje ngoba ngifunazi uRandall ukuthi ngi-serious about le divorce. Wathi uLarry vele sinoRandall besiplane ukuthi siyophuza khona namhlanje ebusuku. Wathi uMars ngathi nendaba yasebusuku isilate awuzama ukwenza imizamo kwamanje Larry, sengikhathele indaba kaRandall. Wathi uLarry kanti yini lento engaka yenzile? Wathi uMars no ngihlangane naye la esibhedlela ubelandela u-Alex sebona mina. Wathi uLarry wenzani wena esibhedlela uyagula yini? Wathi uMars kuzophela lokugula uma engasayina lamaphepha e-divorce uRandall. Wathi uMars ngifunazi futhi uRandall ukuthi wena ongimele ecaleni le-divorce. Wathi uLarry Mars uma ucabanga umqondo omuhle lo. Wathi uMars ya umqondo right lo, kufanele azi manje uRandall khona ezoyeka lento yakhe. Wathi uLarry okay ngizomfonela manje then ngizofonela wena back ngikwazise ukuthi utheni. Wabonga uMars bavalelisa bavala amafoni. Emzini kaKhelo wawusuhlonzwe njenge-crime scene ngasikhathi amaphoyisa egcwele khona epequlula ngemvume ye-search warrant. Wathi emva kwesikhashana kwafika imoto ka-Ian izopaka phambi komuzi kaLushini ngesikhathi ehla noKelly. uKelly wehle emotweni ka-Ian ngesikhathi ekhala ngokuthi umuzi wakhe bayawupequlula. Wathi u-Ian khululeka Kelly ngizokugadela njengommeli wakho ukuthi azikhona izinto abayithatha wrong ngoba ngeke bakuvumele ungene ungahamba ubheka ingane yakho uJustice. Wahamba uKelly esemzini kaLushini eseyobheka uJustice. Enkathi uNatalie evulela uKelly wayebuza ukuthi uphi uJustice. Wathi uNatalie ukhona kodwa awume Kelly ngikutshela ukuthi utheni uJustice. Wathi uKelly sengiyazi ukuthi utheni. Wathi uNatalie
uma ucabanga uyithathe iphi leyo nto, wathi uKelly namanje kusadidekile Natalie. NoJustice wezwe ivoice kama wakhe wagijima eseza kuKelly. UJustice wabuza kuKelly ukuthi amaphoyisa kade kuthathelani. Wathi uKelly asisekho isidingo sokukhuluma ngalokho mfana wami, sebengibuyisile manje. Wathi uKelly iqiniso lento engiyizwayo uJustice ekuthiwa uyayisho wena ngokushona kaRamsey. Wavuma uJustice wathi ngitshela u-Auntie Natalie ukuthi akafonele amaphoyisa ngaconfess ukuthi mina ngabulala uRamsey. Wathi uJustice lawa amaphoyisa agcwele lapha ekhaya sezolanda mina ngisejele ngikho. Wathi uKelly ngifuna sikhulume ngaleyo nto Justice. Wathi uNatalie awuthi nginishiye. uKelly wamisa uNatalie wathi Natalie ungahambi sinawe la. Wabuya uKelly wazohlala phansi noJustice. Ebuza kuJustice ukuthi uyithatha Justice yonke lento oyishoyo. Wathi uJustice ukuthi into engayenza vele ngambulala uRamsey ngamgwaza. Wathi uKelly Justice uyikhulumelani yonke lento. Wathi uJustice ngifuna ukusiza wena ma. Wathi uKelly Justice ayingisiza indawo nje lento oyishoyo. Wathi uJustice nakho isizile nje usuphume out ejele. Wathi uKelly Justice angithi ukubona ukuthi ngiphatheka kabi kanjani umuntu mayeqamba amanga ukangaka ngikukhuza ngamanga ngithi umuntu ufanele akhulume iqiniso. Wathi uKelly into engifuna ukuyizwa manje Justice ukuthi wambulala uRamsey noma cha, ngifuna ukukhuluma iqiniso ngoba mawuke waqamba amanga sizoxabana. Wambulala uRamsey noma cha? Wathi uJustice cha ngimbulala. Wathi uKelly pho why Justice ngane yami uqamba amanga ngiwazonda kanje amanga. Wathi kusukela manje Justice ungaphindi ungiqambela amanga ubuyangazi ukuthi amanga ngizwani nawo. Wathi uJustice ngiyaxolisa ma. Wathi uNatalie pho uyaze kanjani yonke lento Justice? Wathi uJustice ngafuna lo Travis ukuthi ma ukuthi ngifuna uma abuye fanele ngitshela amaphoyisa ukuthi mina. Wathi uNatalie ngabe uyena owasho ukuthi amanxeba amangaki? Wavuma uJustice. Wathi uKelly Justice ngake ngakutshela ukuthi ungaphinde ukhulume noTravis namanje ngiyakutshela ngithi ungaphinde ukhulume noTravis uyangezwa ukuthi ngithini? Wavuma uJustice. Wathi uKelly ngithi uyingozi kakhulu la muntu Justice. Wathi uJustice okay. uKelly wayesefuna ukukhala wasukuma watshela uJustice ukuthi uyabuya isikhathi seyokhalela ngaphandle bephuma noNatalie. uKelly watshela uNatalie ukuthi lesikhohlakala sesingene engqondweni yengane yami manje Natalie. Ngesikhathi eqhubeka uKelly ekhala ethi ingane yami useyitshele zonke lezi zinto zokusathana kade ezenza manje sekufanele ngizame indaba zama-therapist abizayo ukuthi ingane yami umqondo wayo ube right. Ethi uKelly Natalie uTravis uyimoshile impilo yami, anginamali emabhenki, sengiriske nangomuzi wami ukuze ngiphume out ejele. Ethi manje sengimoshakala umsebenzi wami, ingane yami. Athi uNatalie ngiyazi kunzima Kelly kodwa iside eli-right ukuthi uTravis ngokutshela uJustice yonke le information uselivumile iqiniso uTravis ukuthi uyena owabulala uRamsey. Wathi uNatalie lento isihlangene manje Kelly njengamanje mina sengifonela uLushini. Wathi uKelly nommeli wami ukhona lapha emzini wami wathi ngimtshele lento. Wahamba uKelly seya-Ian elandela uNatalie. Stephen wayitshela uLushini ukuthi sinenkinga Lushini, umphathi wethu ulama ukhona la interrogation room no-Edward, ikhava yethu imoshekile. Bangena uStephen noLushini nkathi uLushini ebuza ukuthi kwenzakalani la. Wathi uEdward ungabotatazela Lushini ubohlisa umoya ngoba sengiyakwazi ukuthi u-FBI angazi ubuphikani. ulema wathi Stephen nawe Lushini le ndoda engihamba nayo uKevin Staples kubukeka sengathi nonke madoda benirane operation efanayo sonke lesikhathi. Wacasa uLushini wathi mawuthi sonke uqonda ukuthini? Wathi uEdward wena Mr FBI. Wathi ulema thina sonke njengama-FBI. uLushini wayecasukile wathi ethi ulema wathi lema awukakhulumi namanje angikuzi ukuthi uthini. Wathi ulema la madoda ame ngaphandle behambisana nale ndoda emeduze wami ethi uKevin babaphathi bama-FBI kwi-department yase-Fourways. Ethi babethumele nangu-Edward ukuthi azorun i-investigation njenge-undercover FBI ethunyelwe i-FBI yase-Fourways ukuthi azorun uphenyo ku-Captain Mackey okuwumphathi wale siteshi sase-Maxine nomndeni omkhulu wama-cartels ekuthiwa baka-Escada khona la eMaxine. uLushini wayengayizwa ngempela le nto ngesikhathi ulema echaza ukuthi u-Edward u-undercover ubethunyelwe nokuzobopha lawa maphoyisaekuyiwona abulala la maphoyisa agcwele ey'thombeni. uLushini wayengazizwisisi kahle lento ecasukile uLushini ethethisa ulema emtshela ukuthi u-Edward ukhohlakele ubulala abantu ubhema ne-cocaine njalo nje usebenzisana nama-drug dealers. ethetha uLushini ethi udoti wonke lento ayizwayo le kumanje kulahle ku-Andrew akaziwe ukuthi uphi. Wathi u-Edward ngeke kade ngihleli la noma ngipretend ukuthi ngiboshiwe ngisahamba ngisaya emzini wami ngisawungena eshaweni ngigeza. Wathi u-Edward sesibuye sihlanganeke Lushini la e-police station waphuma wahamba wabashiya u-Edward ngenkathi eshiya la madoda awu-4 emile ngesikhathi uLushini ehlulwa nawo ukuyibamba ukucasuka. wasala uStephen wathi angiyikholwa yonke lento engiyizwayo. uLushini waqhubeka nokuthethisa ulema ethi bangakhohliseki u-Edward uyisigebengu sangempela. Wathi ulema u-Edward waqeqesha ukuthi enze ngale ndlela azokwenza ngayo. ile FBI yase-Fourways yayimthumelile mayenza kanje usuke pretend usemsebenzini. Wathi uLushini nonsense yonke lento eyishoyo lema anginandaba ukuthi wayitrainela ukwenzani u-Edward kodwa usuke ungapretend uma ubulala umuntu usuke ungapretend uma ubhema i-cocaine. Wathi ulema Lushini awuzama ukwehlisa umoya u-understand ukuthi u-Edward usemsebenzini kumanje sekufanele ahambe uchazela u-Escada ukuthi kungani ekhishiwe ejele free. uLushini wayecasukile ethethisa ulema ethi ukhuluma ngoba umazi u-Edward. Wathi ulema khululeka Lushini ngiyibonile nefayile yakho Edward. Wathi uLushini lema uyasazi ukuthi sama-FBI sima Stephen. Wathi ulema naye u-Edward sisebenzisana naye ukuthi nje wayithunyelwe
wayemelwe i-department yase-Fourways, yingakho nathi besingamazi sesizozwa manje ukuthi u-undercover. Wathi uLema ngiyakubona Lushini ukuthi ucasukile awubuyele e-police station u-act sengathi akwenzekanga lutho. Wathi uSteven uku-act okunjani ungathi akwenzekanga lutho kuqede kwenzeka into enzima kanje. Wathi uLema phela umsebenzi wethu ukubamba le mgulukudu le kufanele sizenze yona ukuze siyithole. Wathi uLushini ukuthi mina ngikhuluma kanjena ngibone izinto ekade zizenza phambi kwami, even naleyo FBI yase-Fourways ngeke zikuvumele lokho. Wathi uLema ngazi sengizokuchazela ngakuLushini ukuthi kufanele uzenze idemon ukuze uthole idemon nawe, nani ngifuna nenze same thing, nizokwazi ukwenza same thing noma cha? Bathi uLushini noSteven wathi uLema ngiyabuza madoda nizokwazi ukwenza lento engiyishoyo noma cha? Bavuma ukuthi bazokwenza njalo. Wasuku uLema noKevin baphuma bahamba beshiya uSteven noLushini besamile bedidekile. Sebesela uSteven wabuza ukuthi uyayikholwa lento oyizwayo. Wathi uLushini nonsense yodwa. Wathi uSteven sowenze njani manje Lushini? Wathi uLushini so pretender phela njengoba kuthiwa senze njalo. uKelly noNatalie bahamba ngathi bememeza u-Ian ezwe u-Ian. Afika uNatalie watshela u-Ian ukuthi uTravers otshele uJustice zonke lezi zinto kade eyikhuluma uJustice. Wethuka u-Ian nkathi ethi uNatalie sengiyakhumbula ukuthi uJustice ngalelo langa ebusuku wayekade ekhuluma nefoni. Wagcina engangitshelanga ukuthi wayekhuluma nobani, ngaphazanyiswa nayi lento ayisho ukuthi uyena wabulala uRams. Athi uKelly namanje angikholwa ukuthi konke lokukhohlakala ngokuthi wambulala kanjani uRams uzokutshela ingane yami eneminyaka ewu-10. Ekugcineni usethi ingane yami ayivumi ukuthi iyona eyakwenza lokho. Wathi uNatalie kodwa indaba ezimnandi ukuthi sesiyazi vele ukuthi uyena uTravers owabulala uRams. Wathi u-Ian singathi indaba ezimnandi ngoba lento i-prosecute ngayithatha ngenye indlela kube ngathi wena Kelly otshele uJustice ukuthi akathi uTravers owenze lento. Ethi u-Ian lo Travers ujule kakhulu ngomqondo wobugebengu njengoba le prosecute isonta kubo kaTravers ingathatha even nawe uJustice esa-underage imenze kufakazi wenkantolo. uKelly kwase kuthi akahlanye secasukile ethi kodwa le ndoda isengamosha kanje impilo yami neyengane yami. uNatalie wabuza ku-Ian ukuthi manje uKelly uzokwenza njani. Wathi u-Ian aningilinde kanje ngisazozwa omnye uplan B esowusebenzisa, ngisazokhuluma nabanye upartner bami babameli emsebenzini. Wathi kodwa nenze sure ukuthi uJustice uyayeka ukukhuluma lezi zitori. Wathi uKelly into ezomyekisa lokho kungcona ahamba esikoleni, sengingayenza i-excuse kothisha ukuthi why abe late. Ethi kodwa i-uniform yakhe lapha endlini. Wathi u-Ian Kelly ngeke baze bakuvumele ungene laphana. uKelly wathumela u-Ian ukuthi ucela mphathele i-uniform kaJustice neyincwadi kaJustice zesikole ney'mpahla zakhe uKelly zokushintsha ngesikhathi emiyalelo. Wahamba u-Ian sewumthathela zona. u-Esperanza wafika emzini wakhe ngesikhathi engena endlini yakhe. Wathi sehamba ngaphakathi u-Esperanza weza kukhala amanzi eshawa. Ngesikhathi ezwa ukuthi kukhona umuntu ogeza endlini yakhe wahamba wovula kwi-closet, wafika kwi-closet wavula kwi-safe yakhe wakhipha isibhamu sakhe. Wahamba esethi uyodubula lo muntu ogeza eshaweni yakhe wathola ukuthi u-Edward. Wathetha u-Esperanza ethi ufunani la, ungene kanjani la, buka sengicishe ngakufaka inhlamba. Ithi u-Esperanza wenzani la Edward? Wathi u-Edward akubonakali ukuthi ngiyageza ngithatha ishawa baby. Wathi u-Esperanza weqe kanjani wena ngoba duboshiwe use-interrogation room. Wathi u-Edward ngeke bangithinte phela mina ngithinte. Wathi u-Esperanza Edward phuma endlini yami. Wathi u-Edward ngisageza nje. Wathi u-Esperanza uzobona ngoba uzwa. Wahamba u-exchange amanzi ashisayo wawenza abandayo. Ngathi ethuswa amanzi abandayo emzimbeni wakhe u-Edward. Wathi u-Esperanza ngizokuphinda la kangaka ukuthi phuma la endlini, ngithe phuma la. Ngathi u-Edward esephumile eshaweni. Wathi u-Esperanza uphume kanjani Edward, weqile yini? Wathi u-Edward bengizokweqa kanjani phambi kwama-FBI? Hayi ngiyiphumele nge-magic. Wathi u-Esperanza ngoba ngiyakubona ukuthi weqile uzozama indawo yokucasha la endlini yami. Wathi ngifonela amaphoyisa azokulanda. Ngathi ekhipha ifoni u-Esperanza efonela uLushini. Wathi u-Esperanza anidingi u-Edward lapho weqe ejele ngoba ngiyangena endlini yami ngimfica la uyageza, ngiyazi ukuthi mhlawumbe ubalekela amaphoyisa. Wathi uLushini nokhululeka keqanga ukhishiwe khona idili abenayo. Wathi u-Esperanza amaphoyisa angayenza kanjani idili nomuntu oyisigebengu njenge-Edward? Wathi uLushini ngiyaxolisa Esperanza kodwa uyena u-Edward engicabanga ukuthi uzokuchazela kangcono kunami. u-Esperanza wathi okay Lushini wavala ifoni watshela u-Edward ukuthi namanje angikholwa-ke lento engiyizwayo, usuhlukumeza abantu ngamacala amaningi kanje uphinde uzophuma kalula kanje. Wathi u-Esperanza nhloboni yedili lo yenzile futhi uphume kanjani wena Edward? Wathi u-Edward ngebhadi ngeke ngize ngikwazi ukukutshela lokho. Ethi u-Edward vele ngigqokile manje into engabe siyayenza ngabe siye embhedeni wethu siyo-enjoya sobabili vele sisele sodwa nomikho sesikoleni. Wathi u-Esperanza ngizovele ngikufaka inhlamvu ngoba angazi ngizokutshela ngaka ukuthi awusoze wasondelana nomzimba wami. Wathi u-Edward kwenziwa yini ube nodlame njalo uma ngikhuluma nawe? Wathi u-Esperanza ukuthi angikufuni eduze kwami, phuma Edward. Ngesikhathi sebephikisana u-Esperanza no-Edward wazi wathi u-Esperanza ngizokubalela kathathu ukuthi phuma la endlini. Wathi 1 Edward phuma la endlini. Wathi u-Edward kodwa Esperanza ubuye ukhumbule ukuthi nami igama lami likhona kwitayitela lalo muzi. Wathi u-Esperanza 2 Edward phuma la endlini. Wathi uthi uyasondela u-Edward wacasuka u-Esperanza.
uthe semkhiphile ngaphandle wathi u-Esperanza ngiyabashintsha labo ukhiye ungaphindi uze la ekhaya. Wathi u-Edward Esperanza angigqokile ngiphosele impahla zami zokugqoka wasala ngaphandle edansa u-Edward. Emzini omusha u-Ian wayemkhombisa uMarcy ngenkathi behambe bengena wonke amakamera. uMarcy ebuza ku-Ian ukuthi uyithandile ninhle. Wavuma u-Ian ukuthi uyithandile inhle kakhulu. u-Ian ebuza kuMarcy ukuthi konje uthe abanikazi bale ndlu badivosile. Wavuma uMarcy ngenkathi ebuza ku-Ian ukuthi konje nawe uthe uyadivosa. Wathi u-Ian senginonyaka ngidivosile ngizwa kuthiwa nawe Marcy uyadivosa. Wavuma uMarcy wathi kodwa umuntu ostubborn ongafuni ukusayina amaphepha edivorce. uMarcy wabuza ku-Ian ukuthi unazo iy'ngane. Wavuma u-Ian ukuthi unabafana abathathu. Mase sendlini kaRandall yamathuluzi wayesebenza ngesikhathi kukhala iselfoni yakhe eyikhiphe iphendulo uRandall wayefonela uLarry. uLarry ebuzwa kuRandall ukuthi ngabe ise-on lento yethu yanamhlanje ukuthi sihlangane for ama-drinks. Wavuma uRandall wathi sure noma kanjani bazohlangana for iy'phuzo namhlanje ebusuku. Wathi uLarry kodwa khona enye into ekufanele ngikutshele yona before sibonane ukuthi uMarcy uke wafika naye ezongibona. Wathuka uRandall ethi ezokubonelana. Wathi uLarry ufuna ngimrepresente ekucaleni le-divorce yenu nobabili. Wathi uRandall uyahlanya uMarcy ucabanga ukuthi wena ungenza leyo nto umngani wami. Wathi uLarry bese ngivumile kuMarcy ukuthi ngizokwenza lokho kodwa khululeka Randall ngizoyenza ngendlela leyo nto. Ithi khululeka lento ngizoyibhalansisa for nina nobabili. Wathi uRandall angifuna into ozoyibhalansisa la ungamrepresent uMarcy ecaleni le-divorce. Wathi uRandall futhi lalela la ungaphinde ungifonele isathane nale namba yakho ngiyayibhlokha. Wathi uLarry wencenga uRandall wayivala ifoni uRandall. u-Ian wayeseqedile ukuview indlu ngesikhathi sevalelisa uMarcy etshela u-Ian ukuthi uzofonela i-agent. Wathi u-Ian okay konke usezokuzwa ngoMarcy. Wafika emotweni uMarcy sekhuluma nalo muntu oyi-agent ukuthi i-offer ibekwe etafuleni u-Ian for ukuthi indlu uzothenga ngamalini. Mayethi uyaqalaza uMarcy wabona uRandall ephezulu esitebhisini emount ilight emzini wakhe kodwa leli light elibhekise ngqo emzini wakaMontgomery. noBradley naye wayesekhishini lakhe wathi uyalunguza ngewindi wabona uRandall installa le light. Wakhuluma yedwa uBradley ukuthi useyahlanya ngempela uRandall. Wacasuka uBradley wahamba eseqonde khona emzini kaRandall. uBradley wabuza kuRandall ukuthi ucabanga ukuthi wenzani. Wathi uRandall leli light Bradley angilifakile kwakho ngilifake kwami. Wathi uBradley ngeke ukwazi ukulibhekisa kwenye indawo ungalibhekisi kwami. uRandall waqondanisa nomuzi kaBradley wathi ya le right kanje. Wathi uBradley leli light lizokhanyisa ekamereni lethu. Wahleka uRandall wavuma ukuthi kunjalo. Wathi uRandall futhi ngeke ngize ngilisusa. uBradley wathi ha kanti ufake necamera esensayo ebheke emzini wami. Ethi uBradley phela le camera ibheke ngqo umuntu ongenayo nophuma emzini wami. Wathi uRandall Bradley uhlangana yaphi nokuthi izinto engiyifake emzini wami zibhekephi. Wathi uBradley Randall susa lelo light ulibhekise kwenye indawo. Wathi uRandall ngizwile kuthiwa nini uMarcy nizama ukuthi uMarcy kufanele akhulelwe. Ethi uRandall kuzoba nzima-ke Bradley ukukhulelisa uMarcy ngoba kamithi loya muntu. Wathi uBradley Randall musa ukungiziba ngikhuluma ngale camera naleli light. uBradley wathi eseqedile ukuwisa uRandall wanyuka esehambe eyokhipha lelo light elaliphezulu wakhipha nale camera sensor engaphambili. uMarcy wamemeza uRandall wathi uyizwile indoda yangempela. wasale eselele phansi uRandall efonela i-911 ethi ucela amaphoyisa ne-ambulance. i-ambulance ezolapha yena namaphoyisa azobopha umakhelwane wakhe ogama lakhe uBradley Montgomery. esibhedlela u-Alex wayitshela uDr Rustin ukuthi ngizobonga ngayo yonke into owangenzela yona maqondana nama-results e-DNA. wadideka udokotela ethi ama-DNA results ngangiwenzani. wathi u-Alex no ama-results abuye ethi ubaba wengane kuyena uRandall. ethi ngiyazi ukuthi konke lokho kwenziwa uwena ngokuthi wawuzama ukungisiza kuRandall. wethi uDr Rustin ethi angikwazi Alex ukuthi ukhuluma ngani angisoze ngayenza into ezobeka umsebenzi wami engcupheni. wadideka u-Alex wathi uDr Rustin ngingakutshela Alex mangikwenzele something eyi-favor ngeke ngize ngikufihlele kodwa ey'ntweni ey'kanjalo ngeke ngize ngikwazi ukuzenza. wasale sedidekile u-Alex esethula uDr Rustin embuza ukuthi ngabe kukhona okunye engingakusiza ngakho. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa episode elandelayo uploada kungekudala.
you for watching Storiza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Storiza TV.